Lo mcimbi webutho festival obandakanya umculo, amafilimu, umdanso kanye nemidlalo yeshashalazi. Ngawo kubungazwa ubuntu, amagugu kanye nobuciko kwalapha nasemazweni akulizwekazi. Ayithi ayisizwe achaza ukuthi njengesizwe asizikhohliwe ukuthi sobani ngoba kumele sizikhohle kufanele sizazi siziqhathe futhi ngalokho esikhona. Ama-art center adlala indima enkulu kabi ekutheni amakhono entsha ngoba ukuze ube mkhulu wa-arts fanele kube khona uqala khona. So ama-art center nika abantu ithuba ukuthi baqale. Namhlanje ugxile kakhulu ekudidiyeleni kwemidlalo yeshashalazi, amafilimu kanye nokulandiswa kwezindaba ezehlukene. Ingqikithi yawo isifunde ngosishoshovu somzabalazo wenkululeko omama uCharlotte Maxeke. Ngosi usisikelele thina silusapho lwakho. Kusasa kuzohlangana imhlathe yazanayo phakathi komculo nezinkondlo njengoba kuzobe kugiya umculi owaziwayo wejazz uMadala Kunene kanye nesishabasheki sezamasiko uMbuso Khoza.